one day. Nihlele lapha endlini nicabanga. Hayi, yabona umuntu kumele athole imali everyday. Nihlala nginganamali bheka manje niharele kuthenga ikota mara anginayo imali. Hayi, mama vele anithume emall. Samkelo, nifuna ukuthi uhambe uyonithengela isaka leshukela lapha emall. Mama, ishukela seyiphelile fast so. Ayi mama, kumele uyekele kuphuza itiye njengabogogo. Wena uyanihlorela yazi kanti abogogo bayiphuza kanjani itiye? Abogogo baphuza itiye kayi-3 ngelanga. Ekuseni waphuza itiye, emini waphuza itiye, ebusuku waphuza itiye. Iyo into le eceda ishukela. uSipho afakaze sisakhuluma. Nithi ishukela yenze njani? Sipho nithi ishukela isheshe iphele lapha endlini. Nikhumbule ukuthi hayi, muso umuntu oceda ishukela lapha endlini uSipho. Mama mara uyazi ukuthi uSipho nguye umuntu lo odla ishukela eningi. Manje mangiceda ishukela kani inkinga ikuphi kanti? Mama, mbuze ukuthi uSipho uphuza ishukela le engakanani lapha etiyeni. Hawu, Sipho, kanti wena uphuza ishukela le engakanani etiyeni vele? Mina mama ngiphuza itiya ena 10 spoon yeshukela nama-tea bag ayi-10. Sipho, hayi ngeke kumele wehlise kuphuza ishukela le eningi izokugulisa le shukela. Mara you can't stop what you love musi. Nama kusho mina kusho isingisi. No Sipho, umuntu akumelanga adle ishukela engaka. Hayi, Samkelo ngicela uyele emall uyongithengela le shukela ke. Mara Samkelo ngicela ukuhamba nawe emall Sipho, mina seniyasaba ukuthi bazokutshontsha futhi njengareraranga. Mara ngiyacela ngicela ukuhamba nawe. Hayi, asambe ke Sipho. Sivele siye emall sinosipho. Sifike emall sinosipho. Nikukere shukela niyobhadara. Nisafore marayini. Yo, Sipho. Abantu lapha bathenga izinto ezigcwele ematroli thina sithenga into A1. Angisho wena awunamali awusebenzi that's why. One day nizoyithola imali. Sibhadare sicede siboyele endlini sinosipho. Sisesenjereni. I can't wait ukuthi ngiyophuza itiya endlini. Sipho, le shukela siceda kuyithenga manje wena sofuna kuyiceda. No angiyicedi, I'm not finishing them. Hayi, wena Sipho wathanda ukukhuluma ama-English ne? Yes, that is my mother's tongue, so the choice is not there. Hayi, mara Sipho ngicela ukuthi le English yakho ungayikhulumi ebantwini ne? Uzongihlekisa ngabantu please. Hayi everyone has a right to speak. Phela uMandela wasinika ifreedom. Sifike endlini. Nitholile ishukela Samkelo? Siyitholile mama. And the next day uMarumjapta afonele umama. Sisi, hello Japta kunjani? Hey sisi nivelele inkinga mani lapha endlini. Inkinga yani manje Japta? Banicaqezele lapha endlini banithathela umshini wami wokuprinta amaphepha. Manje anisanayo ibhizinisi. Yo mara Japta, kungcono uze lapha endlini uzohlala khona. Okay sisi niyabonga. Samkelo yazi uJapta uyanifonela lapha unitshela indaba ebuhlungu. Manje ithini le ndaba ebuhlungu mama? uJapta uthi izigebengu zimgcekezele lapha endlini zamthathela yonke into nomshini wakhe wokuprinta amaphepha bawuthethe. Yo mama yazi leyo indaba le ebuhlungu. Mara uJapta afike endlini. Kukhona abantu lapha endlini. No akunamuntu buyela la ubuya khona. Hayi Sipho, ungakhulumi kanjalo uMarumjapta lo kokotayo. Marumjapta, ngena phakathi. Sanibonani ninjani lapha endlini? Siyaphila Marumjapta, wena unjani lapha empilweni? Ngiyaphila Samkelo, nethi nivelele into le ebuhlungu. Ukutshelile mamakho? Unitshelile Marumjapta ukuthi izigebengu zikungenele lapha endlini. Mara nawe Japta uyapayiza ungahlula umuntu oyi-1. Hayi wena Sipho, why ukhuluma noMarumjapta ngathi intanga yakho? Wena Japta weak, very weak. Yo wena Sipho, nizakupanyaza. Nikuzamile last week lapha nikusiza lapha utshontsho izigebengu. Sowukhohliwe. Usize mina mara awukhona ukuzisiza wena. Njani mara? Futhi mina lapha ngazisiza ngokuthi ngaphuma ngefastera ngabaleka. Sipho, ungakhulumi amanga. uMarumjapta nguye ukusizile lapha. Uzisize kanjani wena ngoba bebakufa serere ngezintambo? Wena Sipho nikuve futhi ukhuluma into ebhedayo. Nizakupanyaza mfana wami, ngiyakubona ukuthi awuniyazi kahle. Wena Japta so manje yakhuluma wena yikho indaba yakho kumele uyofuna umsebenzi. Wena Sipho, nizakupanyaza. Sipho noMarumjapta, yekelani ukulwa. Into ngabe siyenza iplani lokuthi sizithola kanjani lezi gebengu ezitshontshela uMarumjapta. Samkelo, kwamanje kungcono nirare niphumule ukuze nizokwazi ukucabanga kahle. Kungcono vele manje sirare siphumule mara lezi gebengu ngeke sizekele zibareke nomshini wakho wokuprinta amaphepha Marumjapta. Sivele sirare. Ekuseni uMarumjapta noSipho bavuke. Kanti wena Japta ulele nathi la embhedeni. Mara unibonile ningene ezingubeni musebusuku. Manje wanibuza futhi. Shoot nguwe lobo usuza Wena Sipho unganideleli. Wathanda kunyenza mngani wakho. Nizakupanyaza. Yo. Kusho ukuthi umuntu angeke asarare in peace musi. Ekuseni kangaka senibhizi ngibanga umsindo. Samkelo,
lo bhuti wakho Rorizam upanyasa akanyazi kahle mina. Sipho ngicela ukuthi uhloniphe umarum Jafta amtarana kuwe. Okay shem, Jafta asikisne. Phela nawe ungaxolisi ngama-attitude ithi marum Jafta ngiyaxolisa ngiyazisora. Marum Jafta ngiyaxolisa ngiyazisola shem mntwana abantu. Okay Sipho ngiyakuxorela. Yeah, yabona manje sesingasebenzisana ngoba senicorerele manje. Ya, asiyenzeni amaplani wokuthi lezi gebengu singazithola kanjani. Okay marum Jafta, ngicabanga ukuthi sicale sizinike igama legroup yethu ukuthi sizozibiza ngabobani. Wena Sipho ucabanga riphi igama? Sizozibiza ngamagundwane i3. Amagundwane lawa i3. Ayi, Sipho cabanga irinye igama. Mina ngicabanga ukuthi sivele sizibiza ngama-train ninjas. Yeah shem, ama-train ninjas alright shem. Yeah, nami nibona ngathi igama leli ama-train ninjas igama leli right. Step number 2. Kuzomela sithole ama-weapon, isibhamu noma umese ngoba ngeke simane silwe nezigebengu ngezandla. Ya, uqinisile Samkero. Nizofonela umngane wami uJoseph Robin nisebenza naye emafemini. Ngimbuza ukuthi usasenazo izibhamu. umarum Jafta afonele umngane wakhe uJoseph. Hello, Josepha, ukhuluma noJafta rabe nifuna ukubuza ukuthi izibhamu usesenazo. Yeah, izibhamu zikhona, ufuna zingakhi? Nifuna 3 kuphela. Uyoyenzani ngesibhamu sodonsha amakari na? Josepha ninikeza ibhamu ungaroko nibuza imibuzo eminingi. Okay, Jafta ufike ngo-6 ntambama ngizokusiza mfoka baba. Ashaya u6 siye kumngani kamarum Jafta uJoseph. uJoseph akhiphe lesibhamu. Yeah, nazi izibhamu engiziphethe la. Jafta, nasakho. Danke ngiyabonga Joseph. Mfana kaJafta, nasakho. Ngiyazibongela bhuti Joseph. Mfana kaJafta omunye, nasakho. Yo ngiyabonga shem. Yeah, yabona manje sizobakhomba kahle rabantu abotshontshela umarum Jafta. Ya Samkero, asivele siphuthumele kule zigebengu zamahlathi. Yeah shem, bazosithola kahle phela thina sima-train ninjas. Sivele siyofuna lezigebengu. Sisahamba lapha endleleni sihlangane nomunye ubhuti ogcoke ibhruku elifana nerakaMarum Jafta. Marum Jafta, akusirakho lebhruku leli eligcokele ubhuti Roy. Samkero, noma kungathiwa izinto ziyafana, ibhruku lami leli. umarum Jafta asondele kulo bhuti. Sho ndoda ngeke nikhulume izinto lezi eziningi. Ulithatha kuphi lebhruku? Leli bra wami ngilithenga la emall. Yeyi wena, wangafuni ukuthi nikuyenze lo mdoko wabogogo. Ulithatha kuphi lebhruku unganikwatisi man. Ngiyadlala nje yami, leli ngithengisela usicova bra wami. Manje ke uzanikhomba ukuthi usicova Roy uhlala kuphi? Yakeni uhlala va. Nethi mawuceda ukujika kule ndlela indlu yokucala vele udisha le. Sivele siye lapha kule ndlu bese sizofika. Okay Samkero, kuzomela singene nga-1-1. Sipho kuzocala kungene wena uwenza ngathi uyocela amanzi wokuphuza. After 3 minutes unoSamkero sizokulandela. uSipho angene. Koko, sanibonani shem, igama lami uSipho, bengizocela amanzi okuphuza shem. Ntwana yami, hamba uthathe nje kuphuze. Basanake uSipho, singene sinomarum Jafta. Yeyi, zonke phansi izandla phezulu. Yo shem, ngicela ningasibulali shem, siyaxolisa nkosi yami. Hayi, Sipho, asisho wena, angisho wena sihamba nawe. Sukuma phansi. Oh, bese ngikhohliwe shem. Yeyi, izandla phezulu wena sigebengu ndini. Nisacela lo mshini wami wokuprinta amaphepha utshontshile wona sigebengu ndini. Unganimoshela isikhathi. Marum Jafta shem, ungawari, ngiwubonile shem lesikhathi uyophuza amanzi ngale kitchen. Ya Sipho kungcono usare uyowuranda. uSipho awurande lo mshini kamarum Jafta. Marum Jafta shem, nawo lo mshini wakho. Yeyi, madoda nawo umshini wami, yazi benitha ngeke nisawuthola. Sigcine siwutholile umshini kamarum Jafta sabuyela nawo endlini. Iplan lethu lama-train ninjas lisebenzile.